Kuyintokozo enkulu ukuthi sikhulume nawe kuyi-channel. uNkulunkulu uzokulonda, uNkulunkulu uzokubusisa. Kuhle kakhulu ukuthi sikwazi ukuxoxa nje nawe insuku zonke. Kubi nokho kuyadumaza futhi ukuthi 30,000 people have subscribed to the channel, but only a few hundred people abayinika isikhathi bebuke ama-video. Kuyadumaza nokho kakhulu. Namhlanje osibheka la uphupho elika-user @user JW40Y etc. Uthi hello, yini ukuphupha uvulela amanzi ashisa kumpompi? Yini? Hey futhi uthi hello, yini ukuphupha uvulela amanzi ashisayo kumpompi? Kungasho nje into ezihlukahlukene ngoba omunye sizokwenza ama-instances awu-3 ukuthi mhlawumbe eyokuqala uma uphupha amanzi kube uphawu lobuma eshisa ngoke eqila amanzi noma wabona ebila amanzi. Lungasho nje ingozi, lingayisho ingxabano futhi noma inkulumo mpikiswano. Yabona noma ukunqakusala ngamazwi nomuntu asisho kanjalo noma nje inkinga engase sibe khona zivele zikumise kabi noma zikuphazamise empilweni. Yabona. 2, uma uphofutha amanzi sikuthathe njengophawu boma ebila futhi ekushisa ke lamanzi. Lusho ukuthi kumele uqaphele uzungu nokukhashelwa okuzayo. 3 uma uphofutha amanzi kuwuphawu boma ebila futhi ekuthele ekushise. Ngenzeka uphethe igedlela, uphethe yini bathi aqapakele kuwe ekushise. Lusho ukuthi uzobhekana nezinkinga ezinzima kepha ubungakwazi ukuyigwema ngokuthi ungabi namawala noma ungabi budedengu. 4, ake sesithi ke manje lamanzi ke ushiswa umuntu omaziyo ngawo lamanzi. Lusho ukuthi ke qaphela ke amaqhubu, qaphela inzondo, qaphela ubudlova nolaka lo muntu angasalikhiphele kuwe. Yabona. Asivale ngokuthi ke uma ke kungomunye umuntu osekuthela ngalamanzi awumazi lo muntu, luyasha ilingo, luyasha inhlupheko, ivivinyo noma inkinga noma ubunzima noma nje ibhadi noma ke usizi oluzofika ngenxa yomunye umuntu ongenzeka uyisiphathi mandla noma umunye nje umuntu osemkhakheni wakho ozothululela into ukuthelo kuwe bese impilo yakho ibanzima, iba nalezi vivinyo lezi ngenxa yalento ukuthelo esukuvela kulomuntu oyisiphathi mandla noma nje umuntu othile omaziyo kodwa osemkhakheni wakho ozofika nalezi inkinga nalento ukuthelo ebesidala lezi inkinga ungalindele. Yabona. I don't know if it does make sense. Sikhulume la ngokuthi uyawabona yabila amanzi, sakuchaza sabheka la ukuthi nanku nje asayakushisa nje mhlawumbe ayakushisa lamanzi ebila. Sathi thina sakhuluma ukuthi naku lamanzi asayakushisa ngenxa yokuthi wabambe kabi aqapakela kwakushisa. Sakhuluma ukuthi umuntu uyakuthela ngawo, sakhuluma ukuthi uthela umuntu ongamazi. I hope it does make sense.